Did you know that acronyms are very interesting? One, when you pronounce them in full as you would when you spell or when you pronounce a concept and or a word. The acronym of interest for me today reads as follows: LUCNK, which stands for LUCNK, which is labor under the correct knowledge. Goes without saying that L stands for labor, U stands for under, C stands for correct, and K stands for knowledge. Thus, a person labors under the correct knowledge. I promise you, by tapping into this channel, you are doing yourself a favor. It means you are ready to labor and work under the correct knowledge. Hence, I teach skills. I teach how to apply what you have learned. Did you know that for paper 3, I have outlined key methodologies that will assist you not to forget. Not to forget, may I please repeat myself, anything that I have taught. Just tap into the channel called isiZulu, the curriculum breakdown for grade 10 to 12. Ukuze uthole ulwazi mayelana nesibuyekezo, which is called a review in English. Okwesibili, mayelana nombiko ongamiselwe migomo, which is called an unofficial report in English. Okwesithathu, mayelana nendaba echazayo, which is called a descriptive essay in English. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo, obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Sizokwenza isakhiwo sangaphandle. Isakhiwo sangaphandle sithinta okuyishumi. Balingani bami nani bafundi, isakhiwo sangaphandle ngiyacabanga ukuthi ngokwe-NCS okuyi-curriculum endala besithola okuyishumi okulandelana ngalolu hlobo: imigqa, amabinza, impindwa, injambamenti, isizura, isigqi, imvumelwano, ukuxhumana, impindamqondo, kanye nomsindo. Umsindo-ke uthinta okubili, ifanamsindo kanye nefuzamsindo. Ngokwe-CAPS okuyi-curriculum entsha, kunokubili okwengeziwe. Okokuqala, ukuphindaphinda. Okwesibili, izimpawu zokuloba. Anginaso isiqiniseko sokuthi labo abebeqoqa ulwazi besibhalela phansi kungani bengashongo ngesikhathi sika-NCS ukuthi kunezimpawu zokuloba, kodwa ngicabanga ukuthi babona ukuthi uphawu olugqamile isizura, isizura uphawu lokuloba. Maybe they felt that it will be tautological. Balingani bami nani bafundi, ngiyathemba sike sazibuza umbuzo othi kungani abafundi bangakwazi ukuwathola kahle amamaki emibuzweni emifushane. Isikhathi esiningi baye baginqa iqanda. Kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ukuba abafundi bangakwazi ukuchaza uphawu lokuhlaziya,
olungena ngaphansi kwesakhiwo sangaphandle nesakhiwo sangaphakathi ngalunye. Lapha-ke ngikhuluma ngama-general terms, umfundi angakwazi ukuchaza ukuthi iyini injambamenti, iyini impindwa, kuyini ukuxhumana, iyini imvumelwano. Angakwazi ukuthi zisetshenziselweni izimpawu zokuloba. Umfundi avele ahluleke ukuchaza ukuthi uphawu lokuloba, ake senze isibonelo, umbabazi lapha kulo mugqa lusetshenziselwe ukuthi luveze imizwa yembongi. Kulo mugqa olandelayo lusetshenziselwe ukuthi luveze ukuthi imbongi ibiphoqa umuntu ukuba enze okuthile. Umuntu angakwazi ukusho ukuthi injambamenti lana isetshenziselweni kule migqa elandelanayo, avela ahluleke nje. Okunye okubalulekile, umfundi angekwazi ukuphendula nanoma yimuphi umbuzo, kungawumbuzo omude, kungawumbuzo omfushane, uma engawazi umqondo osobala wale nkondlo abuzwe yona. Okwesithathu ilokho okulandelayo, uma ngabe umfundi ephendula ngesakhiwo sangaphandle kanye nesakhiwo sangaphakathi, kuye kube kuhle asebenzise amagama alandelayo athi ukugcizelela noma ukugqamisa. Umbuzo ungama ngalolu hlobo: ngabe imbongi iphumelele yini ukusebenzisa injambamenti kusukela emgqeni wokuqala kuye emgqeni wesithathu? Sizothatha inkondlo etholakala ekhasini le-114, page 114. Isihloko sayo sithi izibongo zikakufa kwezwe. Asikaqala ukuphendula umbuzo, kodwa-ke ake sibone ukuthi injambamenti itholakala kumiphi imigqa. Injambamenti itholakala kusukela emgqeni wokuqala kuye kowesithathu. Eyokuqala leyo injambamenti. Eyesibili itholakala emgqeni wesine kuya kowesihlanu. Eyesithathu itholakala emgqeni wesithupha kuya kowesishiyagalombili. Eyesine itholakala emgqeni wesishiyagalolunye kuya koweshumi. Ake ngisheshe. Elandela lapho itholakala emgqeni weshumi nesihlanu kanye neshumi nesithupha. Elandelayo page 17 and 18. Elandelayo 24 and 25. Elandela lapho iqalisa ku page 27 to 29. Elandelayo 30 and 31. Elandela lapho isukela ekhasini isukela emgqeni wamashumi amathathu nane kuya emgqeni wamashumi amathathu nesikhombisa. Kusho ukuthi imigqa emine leyo. Elandela lapho isukela emgqeni wamashumi amathathu nesishiyagalolunye kuya emgqeni wamashumi amane nanye. Inemigqa emithathu. Okuchaza ukuthi all in all, amahlandla lapho imbongi isebenzise khona injambamenti ayishumi angu-11. Kusho ukuthi osethayo angakhetha noma yimiphi imigqa kule migqa esibaliwe. Kodwa-ke ake siboneke ukuthi umfundi angaphendula kanjani. Umfundi uzophendula ngalolu hlobo: imbongi iphumelele ukusebenzisa injambamenti ukugcizelela noma ukugqamisa ukuthi umqondo osemgqeni ongenhla ukapakela noma uphelela emgqeni ongezansi. Balingani bami nani bafundi, lo mbuzo awuphelele. Bese-ke manje umfundi eya kuleyo migqa leyo ethintwe umbuzo. Ake sibhekise. Uma siqhubeka nawo lo mbuzo sizothi imbongi ingathekisa inkosi ukufa kwezwe ngengqongqolo ukugqamisa ubuqhawe bayo.
ithi lenkosi iyakhonya esigodlweni sasetsheni, yingakho nje amanye amakhosi eyihlonipha ngokugobodisa amakhanda. Ake siyifunde-ke le migqa equkethe injambamenti yokuqala ifundeka ngalolu hlobo. Ingqungqulu eyabhula amaphiko phezu komuzi esangweni etsheni, zonke izinyoni zakhothamisa amakhanda. Enkondlweni ethi ngiyabonga ngiyangcongcoza etholakala ekhasini lekhulu nesithupha, sithola ukusetshenziswa kwenjambamenti amahlandla 4 kusukela emgqeni wesibili kuya kowesithathu, eyesibili kusukela emgqeni wesihlanu kuya kowesithupha, eyesithathu kusukela emgqeni wesikhombisa kuya kowesishiyagalombili, eyokugcina kusukela emgqeni we-13 kuya kowe-14. Ukuphendula umbuzo wethu, sizosebenzisa injambamenti etholakala kusukela emgqeni wesikhombisa kuya kowesishiyagalombili. Ifundeka ngalolu hlobo. Bengithwesa isicoco ngokudla umhlanganiso ngezinduku zomsimbithi. Imbongi iphumelele ukusebenzisa injambamenti ukugqamisa noma ukugcizelela ukuthi umqondo osemgqeni ongenhla noma umugqa wesikhombisa uphelela emgqeni ongezansi okuwumugqa wesishiyagalombili. Le njambamenti igqamisa ukuthi imbongi yethweswa umqhele okuwuphawu lokunqoba. Imbongi iphumelele, yingakho nje isebenzise isimo sokukhuluma esithi ukudla umhlanganiso. Phela umhlanganiso ungewudle uma ngabe ungaphumelele kulowo mqhudelwano. Yini kanti yona lena imbongi ephumelele kuyona? Imbongi izuze imfundo, yingakho nje imbongi isebenzise igama elithi zomsimbithi ukuchaza ukubaluleka kwemfundo yayo. Kwazise phela isihlahla somsimbithi ilapho kutholakala khona izinduku eziqine ngokweqile. Inkondlo yesithathu itholakala ekhasini lesishiyagalolunye, inesihloko esithi kwandonga ziyaduma. Ngenhlanhla enkulu lenkondlo inenjambamenti eyodwa vo. Tholakala emgqeni ka-34 no-35, ifundeka ngalolu hlobo. Usihlomise idlingosi lokulubalubela, ukuqopha intaba yakwangcebonkulu. Ukuphendula umbuzo sizothi imbongi iphumelele ukusebenzisa injambamenti ukugqamisa ukuthi umqondo otholakala emgqeni ongenhla wama-34 ukapakela emgqeni ongezansi wama-35. Le njambamenti igqamisa ukuthi imbongi yahlinzekwa ngezikhali zakwanomfundo. Ukuhlinzekwa kwayo ngezikhali kwenza ukuba imbongi ibe nomoya wokufisa, kwayigqugquzela kwayakhela ugqozi usinga noma usikisiki, yase iyalangazelela ukuthi nakanjani nayo kuyodingeka ukuba iyikhwele phela intaba yakwanomfundo ukuze ikwazi ukuzuza umcebo nomnotho okuyimfundo, ukuze ikwazi ukuzuza impilo enokunethezeka. Balingani bam nani bafundi, umbuzo wenjambamenti ungabekwa inoma ikanjani. Osethayo angathi injambamenti etholakala kusukela emgqeni we kuya emgqeni we noma emgqeni wama
kuye emgqeni isebenze kanjani, noma angathi injambamenti etholakala emgqeni kuya ikwelekelele kanjani ekuqondeni indikimba yenkondlo. Ngisho ukuthi umbuzo ungabekwa nanoma ikanjani. Yenza okubili okulandelayo. Okokuqala, shono ukuthi iyini injambamenti. Okwesibili, kagula le njambamenti okukhulunywa ngayo. Okwesithathu, uma ngabe-ke kukhulunywa ngendikimba njengoba bese ngishilo ekuqaleni, phela-ke manje yishadise-ke nendikimba. Balingani bami nane bafundi, ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi ukuze umbuzo omayelana nenjambamenti noma ngabe ubekwe kanjani, ukuze ungakwehluli, hlala phansi uthathe izinkondlo zakho zoyi12, ibinza ngebinza, umugqa ngomuqa, ubheke lapho imbongi ingasebenzisile khona izimpawu zokuloba ekugcineni komuqa, ngoba lokho-ke kuyobe kuyinjambamenti. Bese-ke kulowo muqa ngamunye wenza okulandelayo. Uchaza ukuthi iyini injambamenti in general terms. Ngokuthi uthi injambamenti ukugqamisa ukuthi umqondo ongenhla ukapakela ngenzansi. Bese uyabuya-ke manje uphendula injambamenti in specific terms, ukuthi kule migqa le oyibonayo lapho lungekho khona uphawu lokuloba ekugcineni, imbongi ithini? Yimuphi lo mqondo ongenhla okapakela ngezansi? Wenze njalo. Uma ngabe-ke manje lo mbuzo-ke mhlambe-ke leyo njambamenti leyo ibishadiswe nokuthile, ibishadiswe nomoya, ibishadiswe nendikimba, ibishadiswe nomqondo wenkondlo, usuyabuya-ke manje usuyashadisa. Njalo nje lento ayidingeka uniwa. Bengahlala phansi ngithathe zonke inkondlo zoyi12 ngizidissecte ngayinye ngayinye. Sizothatha ingxenye yesibili yesakhiwo sangaphandle. Ake sithathe imigqa. Imigqa ingavuleka. Uma ivulekile kusuke kungekho phawu lokuloba ekugcineni kwalowo muqa lowo. Kusho ukuthi nje umuqa ovulekile usuke uyinjambamenti. Ikhona-ke nemigqa evalekile. Uma umuqa uvalekile kuchaza ukuthi kunophawu lokuloba ekugcineni. Imigqa ingamide noma ingamifushane. Imbongi esebenzise kakhulu imigqa emifushane enkondlweni yayo u-LTL Mabuya kule nkondlo ethi akasekho. Lapho-ke imbongi isebenzise negama nje elilodwa vo ukwakha umuqa, noma singathi ekwakheni imigqa yayo eyahlukahlukene. Uma ngabe kungathuka kuphume umbuzo omayelana nokusetshenziswa kwemigqa emifushane, singathini? Singathi imigqa emifushane igqamisa okubili. Igqamisa ukuthi isimo asisihle, iphinde igqamise ukwesaba novalo nokumangala. Isihloko salenkondlo ethi akasekho siyigama elilodwa eligqamisa ukuthi isimo asisihle. Imbongi isebenzise isihlonipho
ukuze yethule umuzwa wokukhombisa ukuthi izwa ubuhlungu, ikhathazekile, iyabalisa ngesithandwa sayo esesidlulile emhlabeni. Umugqa wokuqala mfushane, ufundeka ngalolu hlobo besinaye manje. Ubufushane balo mugqa buqamisa ukuthi imbongi imangele, inokwesaba ngoba lo muntu ekhuluma ngaye ubelapha kungekudala, phatha akasekho, usenyamalele, useshonile. Enkondlweni ethi Nyuvesi yakwaZulu, imbongi uLF Mathenjwa usebenzise imigqa emide ukuqamisa isimo esihle. Ake sifunde ibinza lesibili, umugqa wesishiyagalombili. Umzondo abawunyathele kwaZulu ukunuka kwezwakala eXhoseni. Lo mugqa nje uwodwa unamagama ayi-1, 2, 3, 4, 5, 6, amagama ayisithupha. Umugqa olandela lapho owesishiyagalolunye ufundeka ngalolu hlobo. Kuze kwasa abeSuthu kwaMshweshwe beqaqanjelwa amakhanda. Ilangabi elihangule izikhotha zase-Afrika kwasha amabibi. Ngikhuluma namuhla oCambridge no-Oxford abawuvala umlomo. OFort Hare noTeflop bakhwacela imisidlana okwengcanga ibona ikhonde. Ake sithi iqapho sikhombise ukuthi sihle isimo ngokwale migqa ebhalwe imbongi. Uma sichaza besizothi imbongi iqamisa ukuba ngunodumehlezi kweNyuvesi yakwaZulu. Ithi yakhiwe esifundazweni sakwaZulu eNatali, kodwa ibe yaziwa nakwezinye izifundazwe njengesifundazwe lapho kuhlala khona amaXhosa naleso lapho kuhlala khona abeSuthu. Idume i-Afrika yonkana, iphinde yaziwe naphesheya kwezilwandle. Iseqophelweni lamanyuvesi atholakala phesheya kolwandle njengeNyuvesi yaseCambridge neyase-Oxford. Ingaphinde futhi iqhathaniswe namanyuvesi alapha eNingizimu Afrika, oFort Hare noTeflop, kodwa yona ibe idla umhlanganiso. Mlingani wami nawe mfundi, ngicela ukuma lapho ngingachitheli isikhathi ngoba abukho ubunzima obungako uma sikhuluma ngemigqa, kanti uma ngabe sikhuluma ngenjambamenti siyabona ubunzima. Yingakho nje lapho-ke ngikhulume into eyodwa isikhathi eside. Ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Sidlulela manje kuphawu lwesithathu, sizokhuluma ngezimpawu zokuloba. Uphawu lokuqala esizokhuluma ngalo umbabazi. Umbabazi uthinta noma uveza okuthathu. Okokuqala ukubabaza, okwesibili ukuveza imizwa noma ukwethula imizwa yembongi, okwesithathu ukuphoqa noma impoqo. Mlingani wami nawe mfundi, hamba-ke uye kulezi nkondlo ezimbili ezilandelayo. Eyokuqala ithi thumela uzamcolo Nkosi, eyesibili ithi akasekho, ulalele ukuze uzizwele. Uphawu lwesibili silubiza ngokuthi liwumbuzi, kodwa-ke ngokwenkondlo sithi lona ngumbuzo mbumbulu. Umbuzo mbumbulu ilapho imbongi isuke ithandabuza khona. Lowo mbuzo awudinge impendulo ngoba imbongi iyazibuza iyaziphendula. Hamba kuye enkondlweni ethi akasekho uyozibonela. Uphawu lwesithathu osonhlamvukazi.
Osonhlamvukazi bethula okuthathu. Okokuqala, ukubaluleka kwento ethile. Okwesibili, ukuveza nokugqamisa ukuthi imbongi iyamemeza. Okwesithathu, ukugqamisa ukuthi kukhulunywa ngamabizo qho, njengasenkondlweni ethi akasekho, ngenkathi imbongi ibizwa Jesus uxolo ibiza isithandwa sayo ngombalenhle, ngontombenhle negugwelihle. Olunye uphawu yikholoni. Ikholoni igqamisa noma igcizelele ukuthi lapha imbongi bekukhuluma yona uqobo lwayo. Leyo yinkulumo kayedwana. Inkulumo kayedwana igcizelela isimo esingesihle. Hamba-ke uye kule nkondlo ethi akasekho uyozizwela. Enkondlweni ethi thumela uzamcolo Nkosi nenkondlo ethi akasekho kusetshenziswe uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa ikhongco. Njengamanje hamba-ke uye kulezi zinkondlo zombili uyobona ukuthi lolo phawu lolo belugqamisa lugcizelela ini. Uphawu lokuloba olulandelayo yisizura. Isizura uphawu oluba phakathi kwemigqa. Luhlukanisa amagama. Lungahlukanisa amagama amabili, amathathu, sekuya ngokuthi lowo mugqa lowo wakheke kanjani. Silubiza ngokuthi luwukhefana, okuyikhoma ngolimi lwasemzini. Isizura sigqamisa sigcizelele ukuthi imbongi ihlaba ikhefu, iyaphumula. Lokho kuba nomthelela kusigqi senkondlo ngoba isigqi ngenxa yesizura sesizonensa. Uphawu lokuhlaziya olulandelayo yimisindo. Sithola izinhlobo ezimbili, ifanamsindo nefuzamsindo. Sizokhuluma ngefanamsindo. Ifanamsindo nalo-ke lehlukaniswe kabili. Kukhona ifanankamisa nefanangwaqa. I guess-ke lapho-ke those two concepts are self-explanatory. Mangabe sikhuluma ngefanangwaqa sisho ukuthi ongwaqa bayafana. Mangabe sikhuluma ngefanankamisa sichaza ukuthi onkamisa bayafana. Ake siboneke, ake sithi siphendula umbuzo noma ngabe lo mbuzo umi kanjani. Sizoqalisa ngenkondlo ethi ugqozi etholakala ekhasini la-80. Umugqa wesine ufundeka ngalolu hlobo, ngakhuleka laze layoshona. Sithola amagama amathathu kulo mugqa. Igama lokuqala lithi ngakhuleka, lapho kunonkamisa osekuqaleni u-a. Siye egameni lesibili elithi laze, nakhona ohlamvini lokuqala kuleli gama sithola unkamisa u-a. Egameni lesithathu elithi layoshona siphinde sithole unhlamvu lokuqala ula, lapho kukhona khona unkamisa u-a. Ngakho-ke la sithola ifanankamisa ngoba kunonkamisa u-a okhona kuwo onke lamagama womathathu. Lonkamisa ugqamisa ugcizelele ukuthi imbongi yayinesineke sokulinda emasangweni akwaDukuza. Umugqa weshumi ufundeka ngalolu hlobo, wangithatha phansi wangiphonsa phezulu.
sithola ifanangwaqa okuyifanamsindo egameni lokuqala elithi wangithatha. Sithola unhlamvu lokuqala uwa. Egameni lesithathu elithi wangiphonsa sithola uhlamvu lokuqala lwegama uwa. Uyafana nalona utholakala egameni lokuqala. Egameni lesibili uphansi sithatha uph, negama lesine elithi phezulu sithathe uph. Nawo lawo magama anongwaqa abafanayo, ngakho-ke sithola-ke la ifanamsindo. Leli fanamsindo ligqamisa ukuthi uMkabayi wayibheka kabi imbongi ngenkathi ilindile emasangweni akwaDukuza. Enkondlweni ethi akasekho emgqeni wama-24 kufundeka ngalolu hlobo: siphothana, sipilingana, sishwilingana. Kulo mugqa nje uwodwa sithola ifanankamisa nefanangwaqa. Ifanangwaqa uhlamvu lokuqala kulamagama amathathu olufundeka ngalolu hlobo: si egameni elithi siphothana, okwesibili si egameni elithi sipilingana, okwesithathu si egameni elithi sishwilingana. Kulamagama womathathu siphothana, sipilingana, sishwilingana, bese kuba khona ifanankamisa okungunkamisa u-a. Le fanankamisa nefanangwaqa ligqamisa ukuthi imbongi kanye nesithando sayo bebedlala, bejabule, bedansa. Lokho kwakha isithombe engqondweni yethu ukuthi imbongi nesithandwa sayo, umbalenhle noma untombenhle, bebethandana. Ifuzamsindo umsindo ofuze leyo nto eyenza lowo msindo, okuchaza ukuthi ifuzamsindo yigama elilandela lowo msindo owenzekayo. Ake sibekise lapho kunesililo khona, kuye kukhalwe, abantu bamemeze bathi maye maye maye. Uma ngabe-ke bengizokwakha umusho ozoba nefuzamsindo, bengizothi ngizwa ubumaye maye besikhalo. Nasi esinye isibonelo: uma ngabe isitimela sihamba, izinsimbi zesitimela ziyagudluzana. Yingakho nje abantu baye bathi ngizwe ubugudlugudlu besitimela. Uphawu lokuhlaziya olulandelayo: amabinza, izitanza noma izindima. Akukho okungakanani okuphathekayo. There is nothing that much significant about the stanzas. Ngaphandle kokuthi-ke mangabe kukhulunywa ngenkondlo enebinza elilodwa elinemigqa eyi-14, bese kunikezwa-ke uhlobo lwaleyo nkondlo kuthiwe yisonethi. Other than that, noma ngabe ochazayo, ake sisho uthisha engasho ukuthi le nkondlo inamabinza alinganayo, wonke lamabinza anemigqa eyisithupha, logo does not carry much water. So asishiyeni lapho-ke. Uphawu lokuhlaziya olungena ngaphansi kwesakhiwo sangaphandle olulandelayo yimpindwa. Impindwa umugqa ongasekuqaleni kwebinza ngebinza noma ongaba sekugcineni kwebinza ngalinye, ofanayo.
okuchaza ukuthi impindwa umugqa ofanayo ebinzeni ngalinye. Impindwa igqamisa igcizelele umgqumo omnandi owenzeka ngenkathi kuhaywa leyo nkondlo leyo. Enkondlweni ethi thumela uzamcolo unkosi sithola impindwa efundeka ngalolu hlobo. Nguwena wedwa, nguwena wedwa. Ake sibekise ukuthi ngibuzwe umbuzo ubungama nanoma yikanjani. Bengizoqalisa ngalolu hlobo. Lempindwa igqamisa igcizelele umgqumo omnandi uma imbongi ihaya inkondlo yayo. Lempindwa ifundeka ngalolu hlobo. Nguwena wedwa, nguwena wedwa. Imbongi ikhande ukugqamisa amandla omdali. Nokuthi imbongi ikhuluma naye umdali ngqo. Futhi akekho omunye umuntu ekhuluma naye. Enkondlweni ethi Nkosi sikelela iAfrika sithola impindwa ukugqamisa nokugcizelela umgqumo omnandi owenzekayo lapho imbongi ihaya inkondlo yayo. Okwesibili bese ngigagula ngibhale phansi ifundeka ngalolu hlobo. Nkosi sikeleli Afrika ukugqamisa umthandazo oletha uxolo ochaza ukuthi imbongi la iyacula, icula iculo lesizwe elingumthandazo oletha uxolo. And that's it. Nothing more, nothing less. Okwanamhlanje ngicela ukuma lapha. Ngokucabanga kwami kusele okulandelayo: imvumelwano, ukuxhumana, ukuphindaphinda, isigqi kanye nempindamqondo. Sizokwenza kuvidyo elandelayo. Nisale kahle. Ngokucabanga kwami sizoba namavidyo amathathu. Ividyo yokuqala is general, yiyo le oqeda ukuyibuka manje. Ividyo yesibili is general, izocover lezi zinye izinto ezinhlanu ezisele. Ividyo yesithathu it's where we are going to be specific. Sithathe inkondlo eyodwa ke sibekise. Mhlambe sithathe inkondlo ethi imfihlo, noma sithathe inkondlo ethi unoluxolo, noma yipi kulezi ezisele. Bese senza isakhiwo sangaphandle sisebenzisa yona. Thank you so much for listening, and thank you so much for taking notes from what I have just taught. Please remember that you are valuable, and do not forget to subscribe and spread the word. Nisale kahle.